Umuntu wesifazane unikezwe amandla angumangaliso. Ngalamandla awanikeziwe angabulala kanti futhi ngawo angaphilisa. Ngawo angakha kanti ngawo angabhidlisa. Ayangizwa. Lamandla esiwanikeziwe singabantu besifazane asinikezwanga ipower of authority, amandla okubusa, kodwa sinikezwe ipower of influence. Siyakwazi lamandla ukwasebenzisa singajimanga, siwasebenzise sicashe ngale kodwa kwenzeka izinto ezibonakalayo. Kufa abantu kanti umuntu wesifazane, kuphila abantu kanti umuntu wesifazane, kuchitheka ibandla kanti umuntu wesifazane, kwakheka ibandla kanti umuntu wesifazane.